ibanda yikho namhlanje ithulekile ibanda inayi manje awu hey wangcono noma my friend usevulile umuntu ahamba wathi uthola ugwala esitolo hey asafuna ugwala hey my friend awu ibanda ibami ihamba kanjani yaphiri bantu njani bizasafa ngidlaleko usicela usikholetela ugwala phela manje ngeke leli bantu nje iyasebenza hawu kahle yanje sakho iphazamisa ama-customer wami sakho nje mina ngayinike ibantu igwayi mina ngikoleta i-20 nini ibantu iboleka ngawani ihlangene i-20 manje asokufana ayikazi nikhokhe iyodwa hayi mina ikho manje usaqala sokho wazi kahle ngisuke ivimi lo customer serious la nama customer nje Lesaqoba iphisinefu my friend. Hey mina wesisa idayisi idakaremizwa ayinayi isne Ngibona ngasana friend. iyona ihambi ibhekane ezansi ka-RX Ka-Alex. yayo idayisi izokire nayi Awula siyabona. Sorry bro. awumana phela mama Mana phela usinamba ubuyiselana. Osalana. Manje mina ngiyanikeza wena number yami. ungcono ngani hayibo Wena ungakhulumi kakhulu. Seliyavuka yini? Seliyavuka. Ngoba zolo lokhu buzofuna imbiza lakhe. Seliyavuka yini futhi? hawu isule nendaba engaka iphendula iyavuka yini iyabuza isisi iyavuka yini iphendula isisi la ya kuyenzeka my friend Awu. Nawe bhuti yakhuluma. awukahle sisi Uyakhuluma nawe. umane kancane phela manje Hayibo kahle wena. Wena uhlisiwe nje. Usukwazi ukukhuluma? sutshela abantu indaba zabo Oh, uhlilo mfazi kodwa kumina uyakwazi ukukhuluma. Uyakwazi ukukhuluma kumina. Wena mfana wena. Angiphathe yakho ungayikhulumi ke. Ungakhulumi nami ngoba siyakungcwaba next week. Wena uzoshayisa imoto wena mfana uthi usawela umgwaqo. Ho! Hayi ke. Angijwayela kabi mina.